KwabaseGalathiya, isahluko sokuqala. UPawulu, umpostoli ongaveli kubantu noma ngumuntu, kodwa ngoJesu Kristu noNkulunkulu uYise owamvusa kwabafileyo, nabazalwane bonke abanani kuwo amabandla aseGalathiya. Makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba wethu naseNkosini yethu uJesu Kristu, owazinikela ngenxa yezono zethu ukuze asophule kulelizwe elibi lamanje ngokwentando kaNkulunkulu uBaba wethu. Makube kuye udumo ukuze kube phakade. Amen. Ngiyamangala ngokuba nimhlubuka masinya kangaka yena owanibizela emuseni kaKristu niye kwelinye ivangeli, elingesilo elinye kuphela, ukuba bakhona abanididayo bethanda ukuphendukezela ivangeli likaKristu. Kepha-ke noma kungaba yithina noma ingelosi evela ezulwini enishumayeza ivangeli eliphambene nalelo esanishumayeza lona, makabe ngoqalekisiweyo. Njengalokho sesishilo, ngisaphinda nakalokhu ngithi, uma umuntu enishumayeza ivangeli eliphambene nalelo enalamukelayo, makabe ngoqalekisiweyo. Ngokuba manje ngizincengela kubantu noma kuNkulunkulu na? Kukho ngifuna ukuzikholekisa kubantu yini? Uma bengiza kukholekisa kubantu, kungaba ngisiyinceku kaKristu. Ngokuba ngiyanazisa, bazalwane, ukuba ivangeli elishunyayelwa yimina alisilo elingokwabantu, ngokuba nami angilamukeliswanga ngumuntu, futhi angilifundiswanga, kepha ngilithole ngokwambulelwa nguJesu Kristu. Nizwile phela lokhu ngenkambo yami yakuqala ebuJudeni, ukuthi ngalizingela kakhulu ibandla likaNkulunkulu ngalichitha. Futhi ebuJudeni ngabadlula abaningi abayintanga yami kwabakithi, ngishisekela kakhulu kunabo amasiko awokhokho. Kepha-ke mhla kwabakuhle kuNkulunkulu owangahlukanisela kwasesiswini sikamame, wangibiza ngomusa wakhe, ukuba yambule indodana yakhe kimi, ukuze ngiyishumayele phakathi kwabezizwe. Khona lapho angibuzananga nanyama negazi, futhi angenyukelanga eJerusalema kubona ababengabapostoli ngaphambili kwami, kodwa ngamuka ngaya e-Arabiya, ngaphinda ngabuyela eDamaseko. Kwathi emva kweminyaka emithathu ngenyukela eJerusalema ukubona uKefase. Ngahlala kuyizinsuku eziyi15, kepha angibonanga omunye wabapostoli, kuphela uJakobe umnawe weNkosi. Kulokhu-ke enginilobela khona, bhekani, phambi kukaNkulunkulu angiqambi amanga. Emva kwalokho ngeza emazweni aseSiriya naseKilikhiya. Ngangisengongaziwayo ngobuso emabandleni aseJudiya akuKristu, abasezwile nje ukuthi lo okade esizingela useshumayela ukukholwa akade ekuchitha, ayedumisa uNkulunkulu ngami.